Hallelujah. Before I start, ngivamisile nje ukubingelela ngalokhu okungishisayo uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami. Amen. There are two great confessions akhona eBhayibhelini. Kuneyivumo ezu2 eyikhona eBhayibhelini. Amen. Before uNkulunkulu ashayina nawe unyawo, before inkosi ihambe nawe, kunalezi zinto ezu2 ekufuneka zikucacelile, sibe clear. Ungakabeka esihlalweni, ungakashumayeli, ungakavuthi. Lezi zinto ezu2 nje kucace zona. Ivumo ezu2, two great confessions. Izinto ekufuneka zikucacelile uyivumele. Isivumo sokuqala, iconfession yokuqala eyenziwa uPetro. Uma uJesu ebuza ethi abantu bathi mina ngingubani? Uthi abanye bathi uElisha, abanye bathi umunye wabaprofeti. Usethi wena Petro, ngoba uJesu akanandaba neningi, unendaba nawe. Hawu bakhona abangizwayo. uJesu akanandaba nabanye abantu, unendaba na wena uthini. Kwasho ukuthi ubuza isilima. Yasazi isiphukuphuku. Samqhula ngenombolo yakhe. Sathi wena you are Christ. Sangasho ukuthi you are Jesus. Sathi you are Christ. Wathi uJesu selo ngaba khona, ngiyaqala ukubona umuntu owazi ama-true colors ami. Wazi igama lami lasekhaya ezulwini. Igama leli engadilika ngale akasho ukuthi nguJesus, uthi nguKristu. Hawu basalwane. Lalela ke ngicela ungihlukanisela la kancane kunomehluko omncane phakathi kwaJesus noChrist. The reason why at you are Christ, you are not Jesus but Christ. That is why there is a verse. Kune verse elithi bheka sizalela umntwana siphiwe indodana. Asizalelwanga indodana, siphiwe indodana. Kodwa sizalelwe umntwana. Asiphiwanga umntwana uzelwe, kodwa siphiwe indodana. Hawu basalwane. Unto us a child is born, but a son is given. Awu olunde ngathi ngacacisa nje lento icace singakagijimi kakhulu basalwane. Ungakalazi legama lesonto lakho bekufanele kucace lento. Hawu basalwane. Ungakamazi nalomfundisi omphambili ukuthi uhlalaphi uvelaphi nesibongo sakho ba bekufanele kucacelwe iloku. Siphiwe umntwana, siphiwe indodana, but ingane umntwana zizalelwe. A son is given and a child is born. uMaria akazalanga indodana. uMaria wazala umntwana. Phakathi kumntwana uJesu kwakhona indodana. Hawu basalwane, anisho lutho. Hawu basalwane. uMaria akazalanga indodana. uMaria wazala umntwana uJesu. Phakathi kumntwana uJesu there was the son. There was a gift, the Son of God, Christ. Akade lokhu before ugijime kakhulu mbulelwa ukuthi uJesu uba. Mangabe indodana yehla isuke ezulwini izela into eyodwa ukuzolanda thina. Izolanda nalabo abagxoshwe yisonto. Uma ngabe uJesu ehla uwehla njengeletha. Incwadi ebhalwe kamnandi ukuthi wozani kimi ninikhathalelwe ninisindwana. What a letter. Yonke incwadi emnandi kanjalo iyayifaka ku-envelope. Kwacingwa ukuthi yiphi envelope engahlala lencwadi. uMaria was available to be an envelope. Every time makunencwadi emnandi efike kini noma yiphi incwadi uyayudabula envelope uyilahle eceleni bese uthatha incwadi. Awulasali ibandla lakithi inkosi yami, lasali ibandla lakithi ekuyilona lokuqala emhlabeni labamba envelope. Walizwa noma lithandaza lithi Maria ocwebule unina kaNkulunkulu, lasala envelope. Kanti message ayikho envelope. Siyabonga Maria ukuthi waba envelope eyayiphethe incwadi uJesu. Sixabene noMaria siyabonga waba yi-envelope. Ama-answers ethu awekho envelopini asencwadini. Hawu basalwane.
Alibonge igama lenkosi. Yeah. Aqale kumbuleke uChrist. That's why uzomuza uPaul ethi. That's why uzomuza uPaul ethi konke okwakuyinzuzo. Konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Hayi ngenxa ukuthi ngangithanda ukukuyeka ngenxa yobukhulu. Into eyadala ukuthi ngikiyeke konke ingenxa yobukhulu. Ngamazi kakhulu ngakiyeka konke. Ukuba ngamazi uhalf ngangizoshiya ezinye izinto ngifihle zini. Sihlukana nezono ngokungangobukhulu bukaKristu obumbulwe kithi. In other words, akusizi ukulokushumayela uthi yeke ukuthi ungakwenzi ukuthi ungasho manje bakwenze kusasa. Into ebayekisayo ubukhulu bokuma. Hawu bazalwane niyezwa kodwa. Yeah. Asiyekiswa amanothi zona. Kodwa siyekiswa ubukhulu bokumazi. Into edala ukuthi nginikele kakhulu. Ukunikela komuntu kuncike ekutheni umazi kangakanani. We give according to the revelation we have ngoJesu. Sihlukana nezono ngokokumbulwa kukaKristu empilweni zethu. Abanye bagijima bentshontsha bacabanga ukuthi uKristu ingane kaMaria. That is why ibenza nezono. That is why nezona bayishutheke emakhwapheni abasabi ngoba bacathi uJesu ingane kaMaria noma bethandaza bathandaza uhoza Jesu omncane ungenze ngibe mncane funde ngiqaphele kulunge ngilalele. Asikhonza uJesu omncane. He's not a baby. Alibonge igama lenkosi. Confession yokuqala Christ. Mphuleleka uba he is God. Alibonge igama lenkosi. I-confession yesibili sengizongena kumyalezo wami. Ukuvuma kwesibili okwasho uPaul. Akwamemeza ikhehla umuntu omdala selizenza izinto senzeka. Makudlula izithunzi zabo kusukuma abantu kuma wheelchair kuphila abantu. Kanti abantu bazoqala baguqe kuPaul. Wakhala umuntu omdala uPaul. Wathi ningasikhothame nathi singabantu. Awubuka ubaba engathi ngashumela ngibheke ngala uNkulunkulu ngala. Awanguzwa amen ngala. Haw. Wakhala umuntu omdala uPaul wathi ningasiguqeli ningasikhothame nathi singabantu. In other words kufuna kumphuleleke ukuthi uJesu uNkulunkulu bese uyamphuleleka ukuthi nawe umuntu njengabanye abantu. Kuthi uyakholwa akuyona into yokuhamba utsaka esitaladini ucabanga ukuthi ungcono kunaba ngakholwa uhawukelwe ngomusa nawe umuntu njengabanye. Hayi ake ngihlale kulento. Before uNkulunkulu ashayina unyawo. That is why abanye base bashayeke, abanye base bawe. Hayi ngenxa ukuthi wakuseplanini kaNkulunkulu. Lezi zinto ezigile ekhaya, zikushaya ekhaya, zikushaya emsebenzini, zikushaya empilweni yakho, akonakele kakhulu. Uyakhonjiswa ukuthi nawe umuntu. Phela kunomuntu onele athi angabangcwele, utshelwa yimi. Akho sono Nkosi yami ngisenzile ngenze ngoba ngazi. Utshelwa yimi. Kunomuntu othi angabangcwele bese bona bonke abantu bewosathana. Abaphethayo basiwa uyena. Isebe sasiwa uyena. Abarofhayo basiwa uyena. Usehlele esihlalweni sokwahlulela uJesu angakahlali kusona. Usale ngisimlenze esihlalweni uNkulunkulu angakahlali kusona. uJesu angakahlali esihlalweni sokwahlulela. Usahlele esihlalweni somusa. Lento yamangaza ukuthi amakholo asehlele esihlalweni uJesu angakahlali kusona. That is why uthi usukhulume kakhulu, wagxeka kakhulu manje kusebe ingane zakho. Hayi ngoba konakela uNkulunkulu yakukhombisa kunawe umuntu. And Paul he cried. Wakhala umuntu omdala bemguqela. Bangakanani abaguqela oZondo bese uZondo eba novolo emakhwapheni. Kwakhala indoda endala isimpunga.
yathi ngingayenzi lento, nami ngumuntu nami ngingu. Noma thi ususindiswe ukhuluma ngezilimi zeingelosi noma ezikaNkulunkulu, kodwa nawe umuntu njengathi. Noma thi usuhamba abantu bashiya ama-wheelchair, bashiya induku, kodwa nawe umuntu njengabo. Phela ubona ihlobo zethu singakholwa, sihlale sixabana nabantu, sicabanga ukuthi senye into bayenye into, kanti nathi sabantu ukuthi sihawukelwe, kodwa singabantu. Makucace lezi zinto ezimbili, akacace ukuthi ubani imphongolo phakathi kwaZondo noJesu. Phela kulamalanga uJesu simenza imphongolo, kwagibela uZondo phezu kwakhe. Instead engabe kuba yimini imphongolo, mina ngenza uJesu ngathi guqa ngahlala phezu kwakhe. Yonke into engiyenzayo kuvela uZondo, uJesu akaveli. Abantu bakhuluma ngoZondo, abakhulumi ngoJesu. Uma uZondo ehletshiwe akwazi nje ukuthandaza, uyaphoxeka. Ngiphoxwa yini mangihletshwe ngoba kuhletshwa nguJesu, kanti ubani imphongolo? Akade nathi singa. Kunabantu abathi mabewile baqhuzuka, abalekela isonto, ayiyeke lento yesonto, esifisa ukubuya, usaba ukuthi abantu angababhekela uba wakhohliswa kanti ubucathi yini. Mina nginabantu engibazi list yabantu abakade begijima la stage, begibela phezulu kwamakhanda abantu, namhlanje bakhulelisiwe, basemanyaleni. Hayi ngonxa ukuthi kade bebulawa, uNkulunkulu bebakhombisa ukuthi nabo banga. Yazi lento ukuthi umuntu ungazi ukhonjiswe uNkulunkulu. Uma ngine ebandla nabantu abawu-5,000, kunomfundisi onebandla nabantu abawu-18, hayi ngoba lo nabantu abawu-18 ehlanya naye injini ayiphiwe yabantu abawu-18, nami ngumuntu njengaye, naye umuntu njengami, angcono kunaye, ukuthi uNkulunkulu usinike injini ezingafani. iMercedes Benz ayingawudelela uToyota, noToyota ungayibukeli phansi kwiBenz ngoba lezi imoto asizenzanga kodwa sakhiwe garage. Fulukhuluma ngala ma conversions awu2, akade he is Christ, thina singa bantu. Yazi lento ukuthi umuntu angazi uNkulunkulu akuvesela ukuthi umuntu. I used to say mawuthanda ungama phezulu kwemoto yakho ngeenyawo, uyigqobe ngeenyawo, uNkulunkulu uzokuyeka. Mawuthanda ugibele phezulu kwe-TV yakho ume ngeenyawo, uNkulunkulu engakushaya. Mawuthanda ume phezulu kwevideo ngekakushaya. Mawuthanda ume phezulu kwasofa wakho ubhambe ngeke uNkulunkulu akushaya, kodwa ungami phezulu komuntu. Ungama phezulu kwayo yonke into kodwa ungami phezulu kwegama lomuntu. Angenze kusho manguZondo ngifutha nje ngimphezulu kwacarpet, akekho umuntu okhalayo engimphezulu kwakhe njoba mina ngifutha. Kungcono ukuhlala enhlabathini udla uphuthu namanzi anoshukela kunokubamba ibhega udla iKentucky kanti uhlezi phezulu komuntu. Zwana noZondo, kodwa musukuthi mawufuna ukuzwana noZondo bese uhleba ngomunye umuntu ukuze uzwane nami. Musukunyuka ngomunye umuntu. Mawufuna ukuzwana nami, zwana nami, unganyuki ngegama lomuntu. Njalo mawuzobona mina uzongixoxela usibani bani unje ngenxa ukuthi ufuna ukuzwana nami, ungami phezulu komuntu. uNkulunkulu akafuni nomuntu ethakatha. uNkulunkulu uyamthanda umthakathi kodwa akakuthanda ukuthakatha. Ngikutshela mina umuntu angikhuluma amakholwa, khuluma ngomuntu. Ungahlala ngayo yonke indawo umuntu. Kwafi ingxenye kaNkulunkulu ngenxa kamuntu. Kwafi indodana kaNkulunkulu ngenxa yomuntu. Hayi ngenxa yamakholwa. iBhayibheli kuba uNkulunkulu walithanda izwe, hayi ibandla.
ungenza yonke into kodwa ungami phezulu umuntu. Noma thiwa ushembe mugxeke kodwa bese ureserve ikamera ukuthi anyway umuntu. Angigxeke ngibuyele nganeno ngoba umuntu. Mawuzofuna ukubona into zakho ibheda kwakho nasempilweni yakho nefuture yakho ibola uphila ubona uflathelwa izulu ubokhuluma ngegama lomuntu ekamereni ulinyathele kanje noma thiwa lo muntu wrong izulu liyaflathela ngoba ugibele phezulu kumuntu. Ubona mangabe inja enhla mhlophe ishayiswa imoto akekho khalayo akekho icoshayo kodwa uhlanya la shayiswa imoto lafa ubona umama begijima neshiti ngoba umuntu. Uma kuqhamuka imoto ephethe umntwana isuke eParliament umntwana kwaphinda ngene iphethe ubaba ubuthelezi ihamba naye imoto asinandaba kakhulu kodwa once kwaqhamuka iambulance ikhala ithi wa kuthiwa nawe mntwana buyele eceleni nangu umuntu efa buyele eceleni na umuntu. Cela ukuhlephela lento yomuntu. Cacelwa phakathi komuntu noNkulunkulu. Two confessions. Uma intombazane kade ithandana nomfana. Wayisumfana eyigila. Wayishiya kanjalo igona ingane. Wahamba nezindindwa zasondini. Uyabona bondini lapha. Le ntombazane into yokuqala eyenzayo ithi mangabe isibuhlungu ikhala iqonde kwi-album. Uyivale cellphone please iqonde kwi-album. Mangabe ifika kwi-album eyithombeni ifika isithombe sesoka somfana kade ithandana naye osemgilile. Ifika lesithombe asishutha ebamba imbala ethe. Into yokuqala imani ithathe lesithombe incaphe. Ithatha yini? Yendani? Ngaphi sithathe lesithombe makuthi ayisike ngesikere isike makuthi ayishise uyabona ukuthi ayikwazi ukuyoshisa indoda iyayisaba indoda kodwa ithi okay ulaka lami angilikhiphele esithombeni hayi ngoba ngixabene nesithombe ngixabene nendoda yonke into engiyenza la isithombeni. Uma umuntu ungambone ebaqaza isithombe sakhe sibaqaza sithi ungahleka. Ubaqaza wena. Cha, ubaqaza yini? Noma ebaqaza isithombe kodwa kuwena kubuhlu. Ngoba intombazane isike izithombe ibaqaza, ishisa, izwisi ubuhlungu. Uma ngabe ibaqaza izithombe kunalento ethi dwi kuyo. Manje umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Umuntu yisithombe sikaNkulunkulu emhlabeni. uSathane uxabane noNkulunkulu ezulwini akaxabananga nomuntu. uSathane akaxabananga nami. Angikaze ngimenze lutho embi, akaze angenze lutho embi. uSathane uxabane noNkulunkulu. Uyasaba ukubhekana noNkulunkulu. Why said okay anyway wangikhila uJehova. Wanqaba melahlo emhlabeni wafica umuntu isithombe sikaNkulunkulu. Wathi mebuka umuntu wakhumbula uNkulunkulu. Wathi okay kuze ngizwise uNkulunkulu ubuhlungu. Ngifuna ukufika ingane eswini umfana. Ngijije ngifaka imizwa yentombazane. Ngi-introduce isitabane. Ngifuna ukuzwisa uJehova ubuhlungu. Ayithi intombazane ngiyenza ibhambe ibe nomoya umfana. Ngifuna ukuzwisa uNkulunkulu ubuhlungu. Ayithi iphilile saka ngifaka inyonke ekhanda ingabuza ukunuka ngifaka iphandla ihambe ngeyawo abe isangoma umuntu hayi ngoba ngilwa nomuntu ngifuna ukuzwisa uNkulunkulu ubuhlungu. Angenza ingane incane na 14 years 15 years ingafundiswanga umuntu ifebe. Akubizwa ngesifebe. Ayinoma akubizwa yona ngesifebe. Lamazwi ashiwo kule ngane akhala enhlizweni kaNkulunkulu.
whatever I do, yonke into engizoyenza ngifuna ukuyenza kumuntu. Uma uSathane efuna ukushaya uNkulunkulu ushaya umuntu. Bawufuna ukubona uNkulunkulu ejabule ehleka, phatha kahle umuntu. Yonke into oyenza kumuntu ikhala enhlizweni kaNkulunkulu. Either yinhle noma yimbi. Mawufuna ukucasula uNkulunkulu hleba umuntu, le nhlebo oyisho ngomuntu ikhala kuJehova. Lezi ingubo oyithengela umuntu zikhala enkosini. Mawufuna umyalezo wakho usheshe ufike kuJehova, enza something kumuntu. Mawufuna kubhethe into zakho, bhethela umuntu. Anginandaba ukuthi uright noma wrong. Amen. Umuntu usenhlizweni kaNkulunkulu. Ebheda udla. Nangitshela ngingenkuzi malanga yombulali egijima la undini, isenhlizweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu akadiniwe. Kumthatha iminyaka uNkulunkulu ukudinwa. Uma uNkulunkulu engadinwa, singakaliboni ilanga for 50 years. Singacathi uNkulunkulu seke wadinwa akasadinwa. Ngingalingisela mhlambe lo hagayo upelepele wakhe bekungintshontshe imoto. Engenankinga namantombazana. Yike wahaga aza wabambe ngqi. Angamlekeleli mina ngoba mina upelepele wa. Noma ngingaya eRussia, noma ngaya eJapan, angizulingwa ngeyimoto. Kodwa uSathane uyongikhombisa amaJapan agqoke lezikete kuthiwa ukwara-2 skate ichephe. Ngoba uyawazi upelepele kaZondo. Kuupelepele kaZondo iskate akusona imoto. Pelepele omdala uyavuka oqhubeni. Mawazi kathi untshontshe imoto. Abantu noma bekunika isikhundla sokuba yasha, ubatshela ukuthi naze nangilinga ningangenzi iasha lizogada imoto ngoba upelepele wami lo. Mawuzazi ukuthi kade umuntu okhuluma indaba, undaba kayilala endleleni ilala kubanikazi baso. Yeka lento yokuvakashela abantu emzini abantu bakuphuzisa amatiye. Ngoba once waphuza itiye kunalento enyakaza kuwe engathi ungakhuluma ngamagama abantu. Yeka ukuvakasha. Obukuvakasha upelepele wakho. Hleze kuvuka upelepele omdala oqhokweni. Uzwakala usuhleba nangumfundisi wakho. Ngokuba nathi singabantu. Kwasho indoda eyayizazi ukuthi inopelepele. Owuyizwa ngelanga ithi ngithi noma sengishumayele kanjani ngizwa ifa livuka enyama. Upelepele wakhe ubiza ngefa. Wazi upelepele wakho. Kunabantu abangahlala nosisi bahlala ubusuku bonke kungenzeki lutho. Vele wayingena inkinga. Musa ukubalingisela. Kanti wena uyazi upelepele wakhe iskate. Mawubuka iskate kanye engathi ungangabusa suka. Namehla kamanandi wazathi. Wazi upelepele wakho. Pelepele umdala uyavuka oqhokweni. Noma ikati lingakhetha uJesu, lisindiswe, libeka amatende, lifakaze, likhulume ngeilimi. Ikati. Uma izinja zivakashela amagundane, ikati lengake lilinge lihagane namagundane. Noma amagundane sekhetha uJesu sebekholo. Futhi ikati lingaloke lithi ingani brother inja babahaga sister gundane. Thakati inja yayivela ingenankinga negundane uJesu engakafiki. Wena kati cha haga kodwa ngiyasaba. Hleze uthi usanamathele ehlombe kuvuka upelepele umdala uqhokwe. You must know very well yini i-weak point okade unayo.
mangabe kade ungacushwe emalini baleka ukuthi bakusondeze eduze komnikelo hlese kuvuke. Mina ngibabonile abantu kuvuka upelepele ezimalini zesonto. Ubani ozwayo ake shayela uNkulunkulu isandla enkulu. Give God a hand of praise. Yeah. Azi upelepele wakho. Azi ungatshelwa abantu uyawazi wena. Ithi noma uhamba wazi ukuthi upelepele ungaphi. Usathane akazuvuse enye into. Uyovusa upelepele umdala. 99.9% abantu abawile kwavuka upelepele umdala sebekhohliwe. Yes babi, indaba inomdumbu upelepele. Mama ngabe ungawuqondi kahle wakho ubheke kini. Yini upelepele wala ekhaya? Mina ngiyawazi wakaZondo. Kunezinto ezikababuzonde ezivuka la kimi. Ngiyikade kabi noma ngihamba. Ngike ngitshela igenge izihleke. Ngisazi kahle into zakithi. Khona umuntu ongane ikhanda, khona umuntu engathi kholwa kuvuka ikhanda la kubo esontweni. Uvuka upelepele wakubo. Kuyazi abantu bakubo baneconsi nje ababhedela. Manje noma ngena la kuvuke lo pelepele. Hallelujah. Hallelujah. Ya azi ukuthi imuphi upelepele wakho obumdala. Wena ububuthaka ngakuphi? uDavid ebhala amahubo ebhaleni. Ishonibo uDavid ebhaleni. Wena ubhaleni? Lisho phela idluthu ubhaleni wena. uDavid ebhala amahubo wakwadedela abazalwane bahamba wangahamba yena. Wangangazi wayihambe ebhekana emabathroom abantu. Ema-toilet abantu elunguzo ophahleni usekhohliwe upelepele wakhe ukubantu abangaqokile nangu na iduze kwama-toilet. Wathi uyalunguza wabona unkosikazi womuntu ebhale amahubo awawuqresha upelepele. Wena ubhaleni? Wavuka upelepele kuDavid wena uba. Be careful. Wavuka upelepele kuDavid lo bhala amahubo othi wafunda uzukhale kwavuka upelepele. So wena ubhaleni? Awubhala ngisho inkondlo. So qaphela, be careful. Hamba ulingisela bonke abantu. Mawuzazi ukuthi upelepele wakho bebe kuyisifazane yeke ukhakho sister. Ya baxhawulo nje sister ubathande ngempela futhi yeke ukuloku bahaka. Uyashiya phansi awudini uyahleka hleka kude mawubahaka ubahake over cell phone. Hallelujah sister uyazi upelepele wakho. Hallelujah. Ngoba hlezi uthi uyanyamathela kuvuka upelepele. Alibonke igama lenkosi. Mawufuna ikhasete namhlanje uthi ngicela ikhasete kapelepele qokwini. Khasete kapelepele. Hambani niye emabandleni enu ulanda abazalwane okhonza nabo. Batshela ukuthi noma thiwa kunehomsele abakubadlule ngala. Nangu uNkulunkulu edlula. Ya ubatshele nje isihlalo esikhonza kuleli dining room anike nidlule nje. Phela abazalwane ngibazi mina kanjani. Nange isikhathi sika Jesu benza nje. Wayithi uJesu ele babhizi baba ngumsindo samoya. Please mawuthanda abazalwane bakho mina ngithunywe inkosi ngiphethe umyalezo wabo kusasa. Mawuse faith hambalandi. Mawuse holiness hambalandi. Mawuse gospel hambalandi. Assemblies hambalandi. Nabantu bakini obafisela ukuthi bakholwe. Nalo nekhanda liqinile. Noma uyambona malume wakho lo ngafuni lutho. Mlande kusasa. Uzombona la phambili. Nabagulayo tomorrow nibalethe. Ophethwe inoma yini nibalethe. Batshele bane appointment nenkosi. So be careful. Ngathi mhlazana ngiqala ukuhlangana no baba uMpungose wahlangana netape yami cassette.
not mina wahlangana netape. Itape ahlangana nayo yayikhuluma ukuthi mase kuzobulawa igundane before bakhe iretex baqale badadisha iappetite igundane. Before umuntu wakha iretex lo muntu obulala amagundane akacubungulanga ukuthi upoison ungabulala imophi. Waqala wadadisha ukuthi igundane lithandane. Wayeka yonke into ayengayicabanga nemfundo yakhe wathi ake ngiyojaga amagundane. Qala ngibuke wona kuqala ukuthi athandane. Wathi ayayithanda into esaswijana noma ingathi yama shipsana angenzi iretex iba ama shipsana. Liyayithanda into enombala angenzi ibe nombala. Wayesedadisha ukuthi aphanga nini. Adla kakhulu ni. Uyazi ukuthi uSathane uyawazi even amakholo ukuthi adla nini. Irate abantu abaningi abawayo bawa ngoDisemba. Sathane wasikahle nje mafuna ukucuba amakholo walinde ngoDisemba. Ayavutha abangumsindo ngoMarch nangobani mazi December yeke. Iretex yekholo ibekwa ngoDisemba. Iyamagundane ibekwe ebusuku. Ikolo lasutha nje kwaphuma ibonus kwagcwala amagrosa aya selikhohle ukuthi liyakhona. And now before Sathane kushaya uzoqala akudadisha ukuthi uthandane. Awuzushawa ngalento ongayithandi uyoshawa lento oyithandayo. Mhla kuzobulawa igundane kwadadisha ukuthi lithandane. Mhla lilethelwa ngesoso lacathi liyathanda. La kunala magundane asendlini, khona amagundane asendlini ekuthiwa usqueezer. Ayethi mephuma bona amasosa neretex wonke amakhona endla qhwebani athi ima ngiyabona sithandwa kanjani kulomuzi silethelwa ngeso. Jele seqeni kwakhe ethi silethelwa ngeso. Mhla lalela mhla kuzobulawa wena kuyobhekwa esihogweni kuthi uthandana. Lalela la sengizoyile kupheleni uma ikholo ululwisa yabona ikholo uma ululwisa alifi aliwi aliphela amandla. Liqedwa kanjani ikholo amandla? Uyalibrasha ukhulume kahle ngalo. Dead. Mhla kuzobulawa wena uzulwiswa kuyoshawa iSMS emnandi oyothi ulele ngo11 ithi titit uthi uyayifunda ikhulume kamnandi usuyabulawa ke. Uma ikholo ululwisa kunamandla areserviwe for izimpi. uSamson makuza impi makuza nje impi kuSamson wayixosha noma yini uNkulunkulu agcobele yona. Impi u2000 wayibona ngathi abantu ababili. Mhla uSamson ezobulawa kulethwanga impi ngoba wayegcotshiwe for impi kwaletha uDelilah angamlwisi ambrush. Hla kuzoqedwa ngawe akuzukulethwa impi kuzoletha umuntu ozokubrasha akhuluma amazwi azokukhamfatha kusenda ama SMS amnandi kungena ama calls amnandi uthi mawulela uphuphe kamnandi kube khona uSathane mezokubulala uzehleka ephethe ibhega neKentucky. Mawubona bakuluyisa ekhaya isemsebenzini sesikoleni isenkonzweni isendleleni akuyona impi uyakhiwa kwakhiwa ama muscles. Mhla uzobulawa wena uyobrashwa. David wayethi mebona impi ubala. David kwakubala impi kwakuyisosha le. Makuzimpi uDavid kwakwaziwa kahle wayeyibeka phansi
uGoliath umazi kahle lo yamgqusha wawufika amabhanoyi umazi kahle le ndoda endeyifika amabhanoyi uyibonithi kanti kuhlula ibhanoyi imazi kahle uDavid waqhamuka uDavid wayibona kahle ukuthi wayena baba indaba oyise hey nomfana utshela baba tshela wena indaba oyise uDavid ekuthiwa yipho enganendaba umuntu umfishane kokufana David kodwa mhla izobulawa akulethwanga igiant kwaletha unkosikazi kaUriya just one woman nkosikazi oyedwa to paralyze the giant of God not a fight mhla uzobulawa wena kuzuza impi kuyoza abantu engathi babangani kanti bazodla umkhuleko bakulethela indaba ngekade niphuza amatiye nithatha isano 5 nihleba ngamagama abantu kumnandi ngekade kumnandi kunento ebalekayo yeah bangaka abantu esibahlebe emakamereni mihla namalanga ngekade kumnandi sithatha isano 5 o high five sithi hey kodwa uzwile na uhleba uthela amadrink uphuza amatiye sihleba ngamagama abantu nina nikathi kumnandi kanti ngekade kumnandi sibrashana ngamagama abantu khona into ephumayo siyafa ikholwa lifa lihleka liphila likhala so be careful mhla ushawa akuzulethwa izimpi kusasa intshumayelo yami izobe isezimpini ngizobe ngikutshela ukuthi yindaba kwenzeke lento yenzeka kuwena sasa yenzekelani lento yenzeka kuwe uzokhuluma uNkulunkulu engathi uyakwazi ukuthi kwenzakalani in your life uzobona na ukuthi kanti ngisendleleni uzophumusha la kube ngathi ungabeke open air noma kube ngathi ungafakaza ngizokutshela ukuthi njoba sekwaphela ubufakazi kwenzakalani njoba usulala ulalisa kwenkomo uvukisa kwenja ungathandazi inkomo ayithandazi nenja ayithandazi njoba kuphela imthandazo awuwile ngizokutshela kwenzakalani tomorrow naleli culo lelikubusisa njoba lingasakubusisi ngizokutshela kwenzakalani come tomorrow ngisiza ungafiki wedwa Let me close by saying, repeat it engiqale ngayo. uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Be careful. Please, if you want to win inhliziyo kaNkulunkulu, baxolele abantu abakonile. Nalo muntu othi mawucabanga ngaye ukuthi xifi. Xolele. Once wathi I forgive. Kunendoda kwakuthiwa uStefani. Ngesikhathi sikaStefani akekho umuntu okwabona izulu livuleka. Nama fasting abo akwalivulanga izulu. Mhla uStefani eshawa ngamatshe, umthandazo wakhe awulivulanga izulu. Kodwa mhla ethi inkosi baxolele lavuleka. Why uJesu siphambanweni athi Father forgive them. Uyazi ukhiye uvula izulu forgiveness. Wathi uStefani emekhandwa ngamatshe amazinyo ecoshwa phansi wafisa okwenja. Elokesha into eyodwa baba baxolele ungababaleli lesisono. Don't count any stones abayithi kuthela kimi. Wathi ethi baxolele uzwakale sethi ngibona uJesu akahleli kodwa umile ngoba uJesu ngeke ahlale phansi kade kunabantu abakushayayo. Uthi ngibona uJesu emile. Leli Bible nobuso bukaStefane bashintsha bafana nobuso bengelosi. Umbhali wezenzo akamazi uJesu esenkazimulweni. That is why ethi ubuso bukaStefane bafana nobengelosi. Bamngafani nobeangel kodwa babafana nobukaJesu enkazimulweni. Into eyasukumisa uJesu neyavula izulu. Wathi uJesu ubali ofuze mina emhlabeni. Ethe shawa abethi baxolele. Mawusufuna kuvuleka izulu. Mina ngisho lo muntu owagila nalothi mawucabanga ngaye uzokoneka usuku lakho ngixolele. Mawuqona into zethu ziyaviva enkosini. Ziyaviva. Lezi zinto esihlale siyifuna enkosini ziyaviva ifuna ukuza kodwa zibanje ukuthi asixolele. Kunezinto ezifresh ezinjani? Ishobo unezinto ezifresh ezinjani?
fresh uNkulunkulu afuna ukuyiletha kithi. Kuze ukwazi ukwamukela fresh air, carbon dioxide. Kuze wamukela ioxygen, uyidonse ingene ngaphakathi, kufanele kudedele icarbon dioxide out. For you to inhale, kufanele ku-exhale. Kuze wamukela into ikaNkulunkulu eyifresh, dedela izinto ezenziwa abantu ezindala kwena. Ngeke wamukela izinto ezifresh enkosini kanti awudedeli izinto ezindala. Mawuxolela uZondo, awusiza uZondo, uyisiza wena. Ngiyayisaba lento ngamxoleli uZondo ngoba uzothi uyalalela eradweni kuthiwa upromotiwe. Kubhlungu ukuzwa indaba ezimnandi ngomuntu ongamxolela. Izifo zidalwa ungaxoleli. Kubhlungu ukuqhamuka umuntu egijima akhulume kahle ngomuntu ongamfuni. Futhi ngiyasaba uzothi lo muntu ongamfuni ucabanga ngaye. Uzwe inhliziyo ithi xifu. Uthi uyadla, uzwe inhliziyo ibamnyama. Uthi uphakela uSteve Papa neforce, ubona iforce linentamo engathi yakhe. Uzokuthi xifu. Uthi uyaphuza idrink ingaphuzeki. Ucabanga ngomuntu ongamfuni. Njengoba ungakwazi ukudla, ungakwazi ukuthandaza, yena mhlawumbe useThekwini eBhish ujomba amagagasi, akacabangi nanana ngawe, uyayijabulela. Mhlawumbe uyayidansela edisco, wena ubhizi ucabangana nomuntu ongamfuni. Please, sesiqeda. Let us forgive. Bo mama, asibaxolela abantu. Xolela. Uzobona kuyohambisa ife esikade sahlala kwena. Kuyosindiswa ingane zakho uNkulunkulu ahambele ikhaya lakho. Uyokwehla uNkulunkulu phezulu kwefuture yakho. Forgive them. Let us close our eyes and pray. Ngicela ukuthandaza nalabo abathi Nkosi namhlanje ukhulume nami. Asibizi altar call bazalwane. Sifuna ukusizana nalabo abathi Nkosi namhlanje ukhulume nami, siza mina. Kunezinto oyithintile engihleli phezulu kwazo, engibhekene nazo. Empilweni yami akuhambi right, ngiyabheda, ngizwa amandla right now. Ngicela ukuphakamise isandla sakho la ukhona. uNkulunkulu akubusise manje, nawe sisi nawe mfowethu. Siphakamisele straight, ungabuka abantu, just stand up on your feet la ikhona. Mawuzobuka abantu uyeke, please. Stand up on your feet, ume ngenyawo zakho. uNkulunkulu akubusise nawe, inkosi ikubusise nawe. Ngicela ugijimuze ngaphambili la ngaphambili, ibandla lime ngenyawo. Sibashayela izandla ezinkulu bazalwane. Sukuma ume ngenyawo zakho, gijimuza ngaphambili. Bashayela izandla bese kuJesu. Woza ngaphambili, I'm going to pray right now. Ngiyathandaza right now, ngiyathandaza. Ake silule isandla sethu bazalwane. Lule isandla sakho right now, lule isandla sakho, I'm going to pray. Robo shakando robo sekerebo shakarabosa. Darabo sekerebo shekenderebo sakarabosha. Kandarabo sekerebo shekenderebo sakarabosha. Mondo korobo sakandarabo shenderebosa. Darabo sekenderebo shakanderebosa. Darabo sakarabo shekenderebo senderebosha. We glorify your precious name, Lord. Ake silule isandla sethu phezulu bazalwane. Hallelujah, hallelujah. Ukhona uNkulunkulu phakathi kwethu. Thank you Jesus. Lule isandla sakho phezulu la ukhona. Hallelujah. Thank you Lord. Phansi isandla sakho. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Kuyo yonke into obhekene nayo, ngicela namhlanje wazi izono zakho ziyathethelelwa. uNkulunkulu uyakuphilisa. Wenziwa musha right now. Bathi bevimbezele kolwandle olubovu, kwezwakala inkosi ethi thula ninazi ukuthi nguThixo. Be still and know that he is God. Lift up your hands la ukhona. Wazi ukuthi njengoba usondele enkosini uNkulunkulu usondele kuwena. Thula wazi thula wazi
Thank you, Jesus. Ake silule izandla zethu phezulu. Cela inceke kaNkulunkulu abafundisi bababeke izandla, just one touch is enough right now. Silule izandla, ibandla lime ngenyawo lonke bazalwane. Thank you, Jesus. Silule izandla zethu phezulu right now. One touch is enough. Amandla kaNkulunkulu akhona right now. Amandla philisayo azize izono zakho ziyathethelelwa right now. Inceke kaNkulunkulu izonibeka izandla, I can feel the anointing is available. The power is with us right now. The power of the living God. Shakandorobo sekeroboshian. Kabarabo sekendorobo shekendoros. Thank you, Jesus. Bo shekendobo sanaraboka. Robo shekendobo sanarabosh. Tulato. Wazi, Tula, Lulizandla phezulu bo. Tula Wazi. Tula Wazi. Tula Wazi. Thank you, Jesus. Tula Wazi. Thank you, Lord. Tomorrow ngicela sisigcine isikhathi. Invite abantu tomorrow abagula